Thokozani Langa, uSomnandi uyasabeka njengekhekhe lenyosi, usamemezele wathi sizwe sikaPhunga noMageba nginethula nansi i-front cover yomsebenzi omusha ka-2025. Ngeviki elizayo kuyobe kwezi-10 ka-Okthoba 2025, kuwuLwesihlanu, uyaphuma umsebenzi Ngiyanithanda nibe ne-weekend emnandi. I-albhamu-ke ezolandela isihloko sayo ithi Halala. Man of the Match baba uThokozani Langa, naye-ke nentokazi edumile lapha ey'nqweleni ziyithanda kakhulu impela ukukhuluma ngayo, zithi futhi ukuyibhoka kancane ukuthi kusuke kwenzakaleni asazi. Namanye-ke amapheji-ke athe ukuthi halamuzi leyo ndaba leyo njengensika yoMaskandi Channel naye yakukhonfema lokho. uNjabulo Langa SA wengoma yodumo ethi ngishile nje ithi kuthi kwaLanga kukithi, okusho ukuthi-ke umsebenzi usulungele kwababa uThokozani Langa. Kuyajabulisa ukubona iy'ngqalabutho ezinjengobaba uThokozani Langa ezikade zayibamba endimeni kaMaskandi, lokhu bayibamba ngama-90s, early 90s, baphusha kwaze kwaba yimanje. Bacula futhi nobabheka umuzi Luthuli laphana empilweni yabo, bafunda ulwazi oluningi. If acula naye, if aculanga senongixolela lapho kulelo phutha lelo, shuthi ulwazi lami aliphelele kahle, kodwa-ke engizama ukukuveza ukuthi ubuya kude kakhulu. Ubuya kude kakhulu, umsebenzi wakhe uyayikhulumela. Last year kunengoma-ke akangena ngayo kwi-top 20 yokhozi, noma i-top 20, top 10 kuyingoma yonyaka. Ingoma yakhe yayisey'ngomeni eziwu-10 ezayivotelwe, ezayihlonziwe ukuthi eyodwa yazo izohlonza unyaka. Yayikhona lapho ingoma kababa uThokozani Langa. Kwaba mnandi kakhulu ukubona ukuthi usayibambile futhi usayingenele emncintiswane, noma abantu bengasay'tsheli ukuthi ena kukhona izinto ey'nkulu kangaka ubaba uThokozani Langa angazenza, kodwa usazenza. Kuneqembu abacula kulo-ke lapho khona nobaba u-Ali Mfokamgube, kube noShwi Mantombazane, bese kuba uyeke-ke ubaba uThokozani Langa. Bagcina bekhipha umsebenzi onengoma ethi ubani, Mkhwanazi, Nhlanhla Mkhwanazi, lo udume kakhulu-ke. Nge-press briefing ayenza phana ngoJulayi 6 eThekwini, lapho-ke yanyakaza i-South Africa yonke. Leyo ngoma yabo isahamba-ke laphana ku-YouTube, abantu behambe beyibheka ukuthi-ke ihamba kanjani, kodwa umsebenzi wakhe ngayi-10 zika-Okthoba 2025 uzawudedela, uzophusha uhambe abantu bawudlale kuzona zonke iy'nkundla za-online lapho kudlala khona u-music. Okuyiyona into engihlale ngiyigqugquzela-ke kubantu iyo le, khiphani umsebenzi wenu kusenesikhathi, ningalindi nize nithelwe amathonsi abanzi. Njengoba nje kuya koNovemba kuzobe kuminyene utshumi, baningi abazokhipha, abakhipha ngalezo nyanga lezo, ngalezo nsuku lezo kaNovemba kuya koDisemba. Abantu abay'thembayo, abantu abaziyo ukuthi ena abantu bazobalalela noma ikanjani, ngoba kusuke kuminyene utshuma ngampela, kusuke kunzima kakhulu. Ithanda ukuba nzima ngempela le nyanga ezoqala kuthiwa Novemba. So if uzokhipha leso sikhathi leso, kumele uyazi into yakho oyenzayo, kumele wazi futhi ukuthi abantu music bazowudlala, kumele wazi ukuthi kuyoqala kushaya i-1 January unyaka ozayo, kuyobe khona osukuhlomulile, maybe okunjenge-million or something, ngoba phela ama-million abuthaphuthaphu ayabothwa esikhathini samanje. So sizobuya ngokuzayo sizonibikela-ke mhlawumbini ukuthi i-back cover, uhla ley'ngoma, maybe i-promo music album, asazi, sizobona ngokuqhubeka kwesikhathi la Sendo Fire Soweto TV, bese sizonibikela lokho, nisale kahle.